ukuphakama kwami akuthandeke kwabangcwele benkosi. Ngicela ukudlula engomeni yekhulu ngamashumi ayisithupha anantathu emavesini amabili. Sondelane bantu nonke Tanda
Abangcwele abahle enkosini, angiphakame nokubingelela ubaba umvangeli, abashumayeli, umkhokheli, lehamente yonke ingcwele egameni elihle lonyazi lwezulu. Amen. Ubese eshilo-ke ubaba umshumayeli uLuthuli lo eNdwedwe, phansi kamvangeli ubaba uShangase esibukweni, ngaphansi kababa umfundisi uGcwensa. Amen. Siletheke bangcwele abahle lapha uthando lokuthanda uShembe wethu unyazi lwezulu. uShembe ke ize simthanda kodwa uyena wasithandayo kuqala singakamazi thina. Eswini sakwethu umama wathola umntwana wentombazane, uthe enenyanga waseyadlula emhlabeni. Wayesephinda futhi emumatha, wayesethola ingane yomfana. Uthe uma iqeda inyanga yayisiyahlabeka ngokufa okufanayo nalokhu obekuhambele intombazane. Nayo leyo mfana yayiphathwa ukufa ukuthi ivane iquleke ithule ithinya. Amehlo lawo lokho kumnyama lemehlweni ngabe bikho kube mhlophe kuphela. Ukhona ke ukhulu wesithathu kokhulu ngoba ithi abantu besithembu kwahluka thina njengoba siyintsha sangangena esithembweni kodwa sikhulele kuso. Ukhulu ke wesithathu bazokwazi obaba uBlose nobaba uMkhabela bamazo ubaba umvangeli uMdluli obekade edumile la esontweni obekhona abamu uyise wabo owamukela uBhombela emsizini. Utata wabo ke lengikhuluma ngaye wayesethi malukazana lengane izakuhamba emhlabeni, ngicela ukuba ungivumele ngithathe noma undodana engekho esemsebenzini, kodwa ngicela ungivumele ukuba ngithathe lengane ngiyise ebuhleni kuShembe ayo nqanda leli demoni elifuna ukutshontsha lengane. Wayithatha wathi kusendleleni behamba bephikelele la beyogibela khona, sase siyaqhamuka lesilwane. Sase simvimbela logogo ngaphambili sathi uyapi? Wathi ugogo ngiyahamba ngiyakuShembe. Sase simbamba lesi silwane, sase simhluthula ijeza elifakile. Wayesekhala kakhulu ugogo, wayeseyabula lengane. Yabuyela ngakuye, wayesememeza uShembe wathi Shembe fihla lo mntwana kulesi silwane. Waqhubeka ugogo uhamba uyamemeza umemeza leli gama ekuyilona elisihlanganisile nelisiqoqile lapha. Kwakuyisikhathi sikababa inyanga yezulu. Uthi Shembe nyanga yezulu ngicela ufihle lo mntwana size sifike phambi kobuso bakho. Leli demoni elisilandelayo lingamhlwithi lo mntwana. Baqhubeka ke bahamba, bathi uma befika ngaphakathi kwakukhona obabekazi ababekhona ababehlala ngaphakathi enkosini, bamakhosazana besebenza ngaphakathi kababa. Base bexhumana naye, wayeseqhamuka oyedwa obabekazi, wayesethi hawu ma nawe makoti kwenze njani? Base bexoxa
wayesethi awu ubaba usageza ake nilinde kancane. Yasiyaqhamuka le ndoda emfishane, yaqhamuka yathi usulapha phambi kaShembe manje ngikulandele nakhona phambi kaShembe, ngiyayithatha lengane. Mase kusuka kulomntwana isisuka futhi lento lokufa kwakhe esekweqa amehlo epheqeka kumbozeka lokho kumnyama kusala kumhlophe kuphela bese yaphangalala. Inkosi mechaza ubabekazi yayikade kukhona iduku elimhlophe ekade liphethe, wagijima wathatha lelo duku ekade liphetha walibeka lapha emehlweni. Uthi ugogo nasi lesi silwane silapha ngaphambili asivumu ukudeda. Ngesikhathi besabuka lokho wayeseqhamuka ungalozinde lapha eminyango. Waqhamuka weza wayesemmemeza ubabekazi wathi busi yini kwenze njani? Wayeseyakhala ubabekazi. Uthi cha baba nangu umakoti uhamba nanansi ingane iyagula baba iyaphela inesilwane kunesilwane baba esiyithathayo. Uthi gijima busi hamlanda amafutha. Wayesegijima babekazi landa amafutha wabuyisa. Wayese enza lo mlingo yasezulwini sonke siyaziyo waphosa lo munwe lowo okuwona ogilimanga. Wathi mewuphosa wayese esethi lamafutha lizowathatha. Wayesethi hawu lesi silwane siyalilandela silapha. Wathi hayi asinawo amandla. Wayeseza kuyona lengane wayesethi letheni lapha kimi. Wayithatha lengane wayiletha kuye wayeseyayibamba wayigona wayibuka. Wayesethi lengane ayizokufa. Wayeseyibamba lapha emashiyeni wayesewavala amehlo aphinda pheqeka. Buyisela futhi amehlo aphinda pheqeka. Wayeseyibamba lapha esiphongweni exuba nokhakhayi wathi ngifunga inhliziyo lengane ayiyokufa ngoba kukhona isikhathi lapho iyakusebenza khona. Leyo ngane bangcwele yaphila namhlanje iyo leguqile. Sondelani usuku kwagula ubaba ongizalayo, wayegula kakhulu eseyinhlungwini. Uma ngibona amakhosazana egubuzele kanje ayangikhumbuze le ndaba engizakuxoxa ngayo. Wayegula kakhulu, inkosi inyanga yezolo yayiselinda. Sekuyaplana ukuthi kambe njengoba ubaba egula nje kuzokwenzwa kanjani, uzofinyelela kanjani kubaba la ekhona. Umkhulu ke wayeseqoqa abantwana bakhe sekuhlanganiswa uhambo ukuthi kuzohamba kanjani. Ubaba naye sekubonakala ukuthi nomphefumulo mhlambe uzophuma ungakafikwa nakhona elinda. Kodwa ke ngethemba ngoba ikakhulu bantwana basezulwini uma ungenalo ithemba ngoShembe ungamphika ukuthi akwenze lutho. Into enkulu kakhulu, baningi abantu uShembe abenzela izinto bengazange mambone ngokwenyama, kodwa ngokuguqa lapha nje phambi kaMshumayeli ubeke ngoba khona into enkulu uShembe ayibekile kuMshumayeli empengeni. Wathi ke kusenjalo usethi ubaba ake nithule kancane niyangiphazamisa.
wase kuyathuleka wase ngitshela ukuthi mhlambe shuthu siyahamba unesigijimi ke esase siphumile sihamba siya ku baba uShozi khona umbangeli wayekade khona osuka ngapha eMbumbulo wakuthu baba umbangeli uShozi oyasekhe ngapha ngasikithe esibukweni wase kugijinywa ke kuyofunwa imoto yakhe ngoba kwenzela ukuthi ngoba ubaba uthe ubaba omdala ubaba umbangeli kuzobalula uma kufikwa phambi kababa utashesha bonakala uthi ke musana kungiphazamisa uma eseqedele kokusho umdala emva kwesikhathi eside kubonakala ukuthi okushuthi ngabe useyaphangalala yini ekuphaphameni kwakhe uthi aniwaboni yini amakhosazana agcolile indlu sithi cha kasiwabone uthi lapha phambi kwami bengithi amakhosazane kodwa into engixabayo lamakhosazane amhlophe aphuphuzela uboya amboza inantsuka ezinde eyishaphansi emaqakaleni lezi nantsuka ziphenduka ziba amaphiko lezi nantsuka ziphenduka zibe amaphiko uma zithi ziyasukuma ziyahamba noma zithi ziyandiza ziyavuleka lezi nantsuka zilingisa amaphiko imnazaretha le bisiyanamathela ithi phaqe emzimbeni ebese ziyahamba sindize zidraya umuzi wonke uthi ke kukhulume yodwa lamakhosazana yabe isithi njengoba uzophaphama lapha thumana isigijimi esodwa sihambe siyolanda lo muntu enithi niyamlanda ozoniyisa lapha enkosini elinda ngeke bamfice ekhaya akekho njengoba silapha nje ushembe ukhiphe thina ukuba asize sosekela umphefumulo wakho ngoba wena ubusuhamba emhlabeni kodwa ushembe uthi asibuye sibuyisele umphefumulo wakho esidumbini sakho ngakho ke thume esinye isigijimi sihambe siye kumshumayela uBhengu egamini uyena ozomfica kuthathe akuyise elinda thina usiyosifica phambili ase sabalala lamakhosazana ongabe sawabona taphele lapho ngenxa isikhathi ngizawuyisheshisa le ndaba wasefika umshumayela uBhengu useyumvangeli manje wathathwa wamhambisa uma esefika elinda uma esamile esangweni kusakhuleka wayeseqhamuka lapho ngalezinde eminyango waqhamuka wema wayesebambelela lapha edanda wabuka lapha esangweni la ekhona wathi hey nina hello obani laba bamlapha esangweni wayeseqhweba wathi ngibizeleni lola futhi olele lapha phansi olwami luze kimi wayesethathwa ubaba wasondezwa wafika lapha kuye memeza umkhulu ngoba wayemazi emjwayele ubaba uBlose ngengezwe ekhuluma ngabantu abathwala izitsha kusenobudididi la enkolweni nomkhulu wagcotshwa ngaleso sikhathi inyanga yezulu yamthatha yamthwalisa izitsha eyinhlansuthi ngoba bengekho abantu abazothwala izitsha angeke ngene lapho indaba ngolunye usuku lelo uma efika lapha ithi inyanga yezulu lithuli yini kwenze njani wangilethela ufudu wayesekhala umkhulu uthi ngilethe nansi ingane yami baba iyagula bisihambe emhlabeni angazi buye kanjani kodwa ithi khona abantu ithi inyanga yezulu hayi kahle ungangihambeli phambili ikanti labo bantu bebabona bekwabantu bami ebengibakhiphile ukuthi abayosekela umphefumulo wakhe ukuthi abawubuyisele ngoba asikashaya isikhathi afanele ahambe ngase emhlabeni usazophila lo ubaba uphile iminyaka eminingi ekhona abonkulunkulu kodwa abantu abasezulwini ushembe uyasithanda ngifikelwa
indaba engizoyenza bemfishane bese ngima angazi ukuthi imisebenzi imvamisa kuye kube nemisebenzi eminingi. Ukhona ngiyangifise le ndaba ukuyikhuluma ngoba uma sikhona silapha njengoba sibaningi singaka nje kodwa size kumuntu oyedwa size kushemba boNkulunkulu. Kunentombazane egama layo kuthiwa uNomafinyila. Mawukhuluma ngoNomafinyila ngicabanga ukuthi nawe khona isithombe sikubuyelayo ukuthi umuntu onjani lowo okuthiwa uNomafinyila. Kwakuyingane nje eyayi ifunda esikoleni njengoba nalapha bekhona abantwana abafundayo esikoleni. Kodwa inkinga yakhe kwakukuthi lo Nomafinyila wayengathandeki. Uthisha wakhe wayengamthandi kahle. Kodwa engenzanga lutho kungekho sono asenzileyo kuthisha wakhe. Uma ezokwenza isibonelo esibi wayesenza ngaye lo Nomafinyila. Wahamba ke ephila lempilo uNomafinyila naye esazi ukuthi ngiyafunda nje khona ukufunda kodwa ngiyazazi ukuthi uthisha wami akangithandisisi kahle. Wase kuhlanganiswa la esikoleni uthisha uzokwenzelwa i-birthday party. Wase kwenziwa amalungiselelo. Wayesethanda naye uNomafinyila ukuthi nami ngoba anginasono engisaziyo nothisha kepha uthisha ongangithandi. Nami ngizohlanganisa ngendlela engizohlanganisa ngayo noma wayengazi kodwa ukuthi uzohlanganisa ini. Ngoba lo Nomafinyila kwakuwumntwana nje owayethi noma eqhamuka kube ngathi ungancipha mezodlula ngakuwe. Mawunayo nento mhlawumbe ongamsula ngayo umsule ngoba isemakhaleni kuyayivuzela isemlonyeni kuyayivuzela. Uma uzohlangana naye ufanele ukuba uqale ukhokhe isibindi. Imbala unaso isibindi bemfishane le ndaba. Wase kuyenzeka lwafika usuku lwamalungiselelo ngoba naye uNomafinyila wayethanda ukuthi abe khona naye wayilungiselela. Kodwa uthisha uthi kuNomafinyila, uyabona ke Nomafinyila, usasa kuzobe kuusuku lami olubaluleke kakhulu. Ungezi ke wena esikoleni. Ubohlala ekhaya. Ungezi lapha ngoba uzowona lo mcimbi. Wayesethi kambe ngingenze njani ngoba ngiyathanda nami kwakhona emcimbini kathisha wami. Kambe ngenze njani ngoba ngiyathanda nami kwakhona esanda neso. Kodwa inkinga yami ukuthi
inhliziyo khona engizombona ngingamthandisisi kahle. Kodwa inkinga akenzanga lutho. Indaba inkinga yokuthi uNomafinyila. Wayesethi uNomafinyila ayi mkhokhelo ingcwele ngikhokhele nami. Noma ngihambe emadlelweni ahlaza kodwa usinde umoya wami. Wayesethi ngizawuvuka ngihambe ngiye esikoleni noma uthisha wami ethi angingisi. Wahamba uNomafinyila wavuka. Kodwa ngesikhathi elapha ekhaya uNomafinyila naye elungisa ipresent yakhe wayeseyifuna ukuthi kambe ngoba lo thisha ngiyamthanda ukhona ekujuleni kwenhliziyo yami uyena engekho mina ekujuleni kwenhliziyo yakhe kambe ngizomkhombisa kanjani ukuthi wena thisha noma ngingekho enhlizweni yakho kodwa ubaluleke kangakanani ngeqhaza olubambile empilweni yami. Wayesethi khumbula uNomafinyila ukuthi kambe kwashona umame ezoshada nobaba. Babethengelane ama-necklace egolide neringi egolide newashi legolide. Ngizakuzithatha lezi zinto ngoba abazali bami abasekho. Ngizoyithatha lezi zinto ngiyopresenta ngazo uthisha wami. Wathatha uNomafinyila wagoqa wathatha wangaqaphela uNomafinyila ukuthi kambe lento agoqa ngayo iklini kangakanani. Okwakusenhlizweni yakhe igolide ayezopresenta ngalo uthisha wakhe. Akazange abuke lokho ngaphandle ukuthi kuhlabahlose kangakanani khona okwakuhlabahlosile kuye okwakungaphakathi. Wathatha idwedwana zakhe namaphephana akhe angabukeki wagoqa wathatha elinye wagoqa kwaze kuba into engathi iqumbile impela nebonakalayo wafaka kuplastic wakhe. Nawo uplastic futhi angazange unake ukuthi uclean kangakanani. Wathatha wahambisa naye. Wafika ngakusasa wafika umcimbi usuqalile. Sekuphakathi nawo wayesebona uthisha wathi hawu nanga uNomafinyila wasekuyabile enhlizweni. Oh nangu uNomafinyila ikani bengimtshelile ukuthi angeze kwasekuyala kuthisha wayesesukume ehamba wathi hey wena Nomafinyila uyapi ngoba ngikutshela ukuthi ungezi ngapha. Wathi uNomafinyila cha thisha wami omuhle nengimthandayo okungilethe lapha uthando. Basebebona abanye othisha ukuthi hayi uzamkwathi hayi ezakwethu miyeke azophazamisa lutho miyeke. Wathi awuzobona lecubuthwane lapha zizonyanya lo mcimbi. Bathi labayi miyeke uzohlala khona lapha ngaphandle everande. Wangangena ngaphakathi uNomafinyila la kwakwenziwa khona wahlala kwala yavuka lento ngaphakathi yothando kuNomafinyila. Wathi ngiyangena noma ngiqatshelwa. Wangena uNomafinyila wayesehamba wakekela yabili enhliziyo kaThisha asazi ukuthi uzokwenza njani ngoba zakwabe bamgadile. Wafika wahlala uNomafinyila waqhubeka umcimbi kwase kuba izikhulumi zikhuluma sekufanele kukhishwe izipho manje bayikhiphe izipho. Waqhamuka uNomafinyila mina ngingumntwana kodwa sengizwe
ngenhlonipho ngoba wayazi efundisiwe ngenhlonipho. Wayengawubanga umsindo kodwa wayekholele entweni yakhe ayenzayo umazi ukuthi ayikho wrong. Zaseyikhishwa izipho waqhamuka ubambile uplastic wakhe wathi ezodlula yilowo wancika komunye ngoba ebalekela ukuthi lo plastic ungamthinti ngoba uzongcola impahla ayigqokile. Wangaba nandaba noMafinyila wayihambela namafinyila akhe adlizayo namatha akhe agcozayo. Wangaba namsebenzi noMafinyile wahamba noMafinyile wafika phambi kwathisha wakhe waguqa lapha akasanyanyile uthisha. Wafike waguqa wathi thisha wasayithatha nayo imike njengoba ngiyiphethe nje efuna ukuzwakala kahle ethula inkulumo yakhe. Uthi thisha ngibonga ukuthi noma nginje kodwa wangibekezelela, noma wena ungangithandi kodwa mina thisha ngiyakuthanda. Ngicela ukuthi wamukele nasi isipho esisuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami engikunikeza sona, nawe ngicela usimukele phakathi ekujuleni kwenhliziyo yakho. Wayeseshiya kwangelula ukuthi asithathe ngoba isandla vele sasocola, kodwa wayesethi shiya khona lapho. Waseshiya uNomafinyilo wayesehamba waqeda ukuphuma wagoduka washiya kusabuswa losaqhubeka nomcimbi wagoduka wahamba. Wasekusuka kwahlakazekwa kwagoduka kwahamba kwayiwe ekhaya kwafika ekhaya. Niyazi ke nani uma nikade ninenza imicimbi yenu kufiki abathandiweyo mezonipha izipho ukuthi nawe noma ungakathandi ukuyivula kodwa osondelene nabo bona abajaha kuqala ukuyivula engathi ezabo. Naye lo thisha zathi ingane hawu akesondele sizobheka mawukuthi esikoleni kade uphiwane basondela babheka lengane phela kade zikhona emcimbini zimbonile uNomafinyile. Wayesethi thathani lokho niyolahla lapha ngifuna ukuthi kuzokusondele lana izongcolisa izipho zami. Zathi ngezathatha ingane zabeka lapha eceleni kwasekuvele yodwa yathi hawu ma uNomafinyile noma efikile waguqa wathi kusuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo awusafuna usimukela isipho yize shila ukuthi simukele ngokujula kwenhliziyo. Wayesethi ayi ningabheka nina manibheka ninesikhathi sokubheka, mina nginaso leso sikhathi. Yaqaqa lengane yaqaqa kancane nayo ivuliye saba ngoba lamaphepha athinteki. Yancosula yabeka zabe inqwaba amaphepha okugoqwe ngawo yaze yafika yaze yabuka. Hayi ma ake nisondele nibuke imkhuba kaNomafinyile, ake nisondele nibuke imkhuba kaNomafinyile. Hawu kanti ufakisele ufakeni lapho. Yathi ingane wema uyazi uzodumala ngoba zonke lezi zipho ezigcwele la ayithathi lutho kunesika Nomafinyile. Wasesondela nomkhonyana wakhe wasondela wathi hawu bantu bami kanti uma wenu umupheni uNomafinyile. Wasethi baba woza uzobuka. Wayeseza ubaba wafika wabuka wayesezehla inyembezi kubaba wathi photo. Hawu uNomafinyile. Wayesethi hawu mngama uzosondela ubuka. Wasemhambisela wathi buka kunenecklace enhle edulayo, indandatho edulayo egolide, iwashi legolide. Wathi umkhwenyana nkosikazi wami enhle nengiyithandayo, uyazibona lezi zipho ayithathe lutho. Lesi sipho sisuke ekujuleni kukaNomafinyile. Kusasa vuka uhambe uyoxolisa kuNomafinyile ucela intethelelo. Wavuka ngasasa wathi kuyosanini wangena emotweni wagijima wahamba wafika esikoleni eyitshela uzomfica uNomafinyile. Uyafika waphuthuma eklasini amfica uNomafinyile akekho.
Awuphi uNomafinyila abuze enganeni zangakubo uphi uNomafinyila na ingane zithi nathi asazi sibone ekhaya kubo abantu bebaningi nje asazi ukuthi kwenze njani wangena emotini mpe ephikelele kaNomafinyila uyafika kaNomafinyila abantu bashayisana ngamakhanda wathi hawu kwenze njani ngizobheka uNomafinyila base besondela beza kuye bamtshela uthisha bathi hawu uNomafinyila njengoba ubona umbiwa ngaphandle nje usethule wakhala wayikhala wazithi uzama ukubhuquza ethi zama ukuxolisa wathi uyachaza udaba bathi hamba uyoxolisa esidumbeni sakhe amazwi bengiwaphiwe sefika lapha esekhawuka khona angibonga ithuba uNkulunkulu angiphe lona cela uNkulunkulu ngalamazwi awabusise Nkosi ibusise nekuzwile ngicela ukuba ngithathe inkonzo ngiyibuyisele kuBaba